Nginibingelele ekhaya lamaphupho. Uma umusha layikhaya sicela ukuthi ushaye u-subscribe ukuze ngokulandelayo ungaphuthelwa uma sifaka ividiyo. Ukubaluleka-ke kokuthi u-subscribe-e, senzela ukuthi uma ubuza umbuzo kwi-comment, sithi uma sibuya nevidiyo eyimpendulo, i-notification izongena kumakhalekhukhwini wakho, ebese ividiyo uyayibona ngokushesha kanjalo. Kanti uma unga-subscribe-ile, angeke uze ubone nhlobo ukuthi cha impendulo usuyitholile. Ngakho-ke uma unombuzo buza kwi-comment sizokwenzela ividiyo. Uyakwazi futhi ukusi-inbox-a lapha ku-TikTok usifolowe, inbox ucele inombolo ka-WhatsApp ozobuza njalo kuyona ekuseni uma-ke kukhona isibonakaliso obe naso. Nokubaluleka nje kokuthi-ke uwazi ukuthi ngabe lokhu osuke ukuphuphile kubika ukuthini. Ake singene-ke kwelanamhlanje sikuchaze. Sesibuyile, namuhla sizokhuluma-ke ngewa, iwa, ngoba ngike ngibone laphayana abantu bethi-ke ngiphuphe ngingena emgodini, omunye ebuze ethi mhlampe ngihamba nomfula, into ekanjalo. Kodwa mina ngizothi iwa, mhlampe useweni, uyabo? Iphupho elikanjalo. Ngithembe ukuthi usilandelile wa-subscribe-a yonke indawo. Uma uphupha-ke wena sithi ulengela eweni, uyalenga nje impela mhlampe kwesinye isikhathi abantu bake bephuphe engathi usemuvini, uke ubone emamuvini abantu bajwayele ukulenga. Lokho kusuke kusho ukuthi unesithunywa, kokunye-ke kubika ukuthi uyagadlwa, yabo. Uma-ke usodakeni kusho ukuthi uyagadlwa, uyagadlwa nje. Uma kuwukuthi-ke uphupha umuka nomfula, nakhona futhi kusuke kuyiphupho elibi lokugadlwa. Akukho kuhle-ke ukuphupha umuka nomfula, engathi ungaphupha hlampe ugeza noma usempophomeni, uyabo. Uma uphupha-ke ushaya isihlobo sakho, lokho kusuke kuthi ushawa yidlozi. Waphupha nje ushaywa isihlobo sakho hlampe niyaxabana niyashayana, uyakushaya, idlozi leli elisuke likushaya, yabo. Noma kuwukuthi-ke niphupha nixabene, kungenzeka ukuthi vele mhlampe nijwayele ukuxabana, niphupha nixabene, loyo muntu loyo kusuke kuwukuthi-ke banifakela isichitho sesixabaniso ukuthi nje nina ningazwani empilweni nonke. Izinto-ke lezo ekumele siy'sukumele ebengikhuluma ngazo lapha kwenye ividiyo ebesikhuluma ngesichitho kuyona. Ukuthi uma unenkinga uyakwazi ukusibhalela sikudlulisele kugogo noma kumkhulu ozokusiza ekunikeze izinto ezizokwazi ukukulapha ngokushesha. Ngibonge-ke ukuthi usiphe indlebe, uyakwazi-ke ukusibhalela lapha ku-TikTok naku-Facebook, sichaza amaphupho, usho ukuthi ucela inamba ka-WhatsApp uzobuza njalo ekuseni uma unombuzo. Ningakhohlwa-ke ukusilandela bese niya-subscribe-a ukuze noma ngabe inini uma sifaka ividiyo ngempendulo yakho, uzokwazi ukuthi-ke isheshe ifinyelele kuwena. Nisale kahle.